Ibhele sesifikile namhlanje angihambe ngedwa namhlanje ngihamba nomalume wami ngisekhaya kithi ngizinzile onenkinga oshasho namhlanje imvuselo kwaNtuli ngihamba nomalume namhlanje thina namhlanje nginesikhathi namhlanje ayi ngiyobhashela uuncle wami indaba ezitha la ekhaya likhulu kuthiwa ekhaya likhulu ke la imoto esekhaya likhulu House yebo indaba ezisekubele namhlanje ohlelweni lethu Mphemba indaba ezitha ngiyabonga sithule siyathokoza Mphemba indaba ezitha sila house namhlanje ngiyathokoza ubani uMr White House namhlanje bathondlela kasompesi cha uMr White House la ekhaya iWhite House isuka kude baba Mphemba yazi azivelanga siqamba nje lesiqamba manje kuzothatha kuye kude kanti isikhathi sethu sincane ngiyaunderstand chaza malume ngithema sesikhula thina ekhaya mina nobhuti umama wasenzela izindle ezothu mina ke ngaqamba yami ngathi mina kuseWashington ubhuti waseNew York umzali wami kuthiwa uNjabulo wakhumalo ngisho ukuthi uyafakaza namhlanje uyosho ukuthi yakhe ukuthi oseBaghdad ngenxa kaSaddam Hussein manje ke ngithema sokwenzeka lezi zinto lezi sengifuna nami ukuthi awekho nayi iWhite House inayindawo ubhuti ke lo engimlamayo leyo eqamba ukuthi kuseNew York yakhe mina kuseWashington mina ke ngase ngithi mina ayibo nayindawo emhlophe ngase ngithi mina kuse White House yebo ngeke ivela isuka indala ngonxa ngenxa yesikhathi sethu ngizokutshela ukuthi ukuze kusuke kuphi because nganginawo amagama amaningi engaqamba ngayo le ndawo ukuze ibe kanjani shuthe amagama ndaba uwena owaqamba le ndawo ukuthi ise White House le ndawo ngiqamba White House ngo2018 Mphemba ngiqamba nje ngoba vele ekhaya ngoba ngibe ngisho nje mama uma ngithi mina ubhuti uyayidayisa le ndawo mayidayisa le ndawo mina ngaleso sikhathi bengihlezi ngilindile ukuthi into engizoyenza after sengiresignile ukuba uthisha makuphuma imali wasethi ubhuti uyayidayisa lemqasho kwasho ukuthi mhlophe kwase kuvuka leli gama lokuthi iWhite House iWhite House ikuphi iseWashington lendlu ngangiqambile na lama movie wabona ekhaya ubhuti beWashington ulokuze ubhuti uNjabulo naye beneBaghdad yebo so nabezitha entweni zonke ke ubungayicabanga yini ucabange ukwakha indawo enhle kangaka entweni zonke ungacabanga nabezitha angithenga imoto ngisho imoto yini ekwenza ukuthi ube nombono noma mhlawumbe kukhona mhlawumbe engathi namageba ubonele kuyena wathi ake ngizakhele le ndawo enhle kangaka le ndawo lena phela elikhulu Mphemba ifika nje bekade ngicabanga right ibusiness sizalwe ekhaya manje ke ngifuna ukuya ekhaya mina ngizalwa ngo19 year 80 something ekhaya ngithe mina mangithi ngiqala ukubheka ngo1990 bekhona ibhizinisi bebephema oanti uphathiwe walomsebenzi wazofika ngisho uanti usisi uZandi bephema ekhaya bephema abantu ekhaya ngenhla kasengezakhe manje ke angifuni ukuya deep yes ibhizinisi elasekhaya ebaleni elasegcekeni kodwa ke manje ngangazi mina ukuthi ngizoze ngivula iBnB ngawunguba ke uyiBnB vele ngihambileke ngayo yonke indawo ngendlela engiya ngayo nje umuntu manje angisafuna ukulandisa lokho ukuthi hawu kuba ngathi ngiyaqhosha ukuthi ngihambe ngafunda kuphi kodwa lokho sokwenzeka manje sokuyi-end product yezinto vele kwakuyibhizinisi from ekhaya ebaleni ngiyakuthola ndaba ezethu kade ngikhuluma nezinsuku ngithi mina ukuhamba uyofunda kuselicala woba ukhala ukuthi uhambile wofunda kodwa egcineni ekufundeni kwakho wafunda amagebe singazi nathi kuzokwenzeka lento lena usuqede ukufunda amagebe wawuthwala umsebenzi othi ufundele noma wakade ufunda nje awutholanga yabona ngiyaxolisa uyabona ke nkathi siqedile ukufunda yanda siphumile lapho
Yeah. sahlala unyaka owodwa kwaku 2007 ngo-2008 2007 bengiseplaza kunendawo kuthiwa kuseboleka lapha eplaza uyabona eboleka samisa amalokhuza lapho nobhuti omdala longimela mayo ubhuti uKosinathi uye umuntu esasenza naye siprintela abantu ama-CV siprintela abantu amalokhuza sasithayaphe internet cafe eplaza iqale ngathi yimi ubhuti omdala ubhuti uKosinathi yaqala ngathi sibone ukuye emododa nakho silala nelokhuza kanjeni hawu lento inemali kwasho ukuthi mina-ke nobhuti sonke sinama-carrier ukuthi kufanele siye kuphi kwangena i-call ngahamba-ke ngiyokwenza i-interview ngayenza kuphi eParliament yama-PR mina ongoye ngihambe ngawufunda i-communication science ifaka i-PR ifaka i-journalism mise ifake i-technology lokhu kwama-computer mise ifaka ne-psychology ukuthi umuntu ucabanga kanjani behavior bani manje-ke kwasekubuya konke lokho sekubuya sokuza ngapha-ke ngase ngitholile ukuthi hayi uyaqualifya wena ukuthi ukwenza i-interview ngithe mase ngenza i-interview laphana bonke abafowethu esasifunda nabo basha amakhanda sasesiyapleswa-ke sasesiyakuphi-ke mina-ke ngayakuphi ngaya eFriday ngasisi ngafika ngathola khona usisi Nqobile owaseMambatheni yonke into nje wangilokhuza ngithe mangilapho uyena-ke sine-free internet khona Friday uyangena ngithi sasibhedlela senza ama-intern sasingama-intern sasingakasebenzi sasenza ama-intern sasesangena esibhedlela njengama-intern the mase singena sibaningi ngeke ngibabale bonke kodwa bayazi nabo ngoba bazobona nabo the uma sasingena lapho sonke senza ama-intern sine-free internet ngenxa yesibhedlela ukuthi ine-internet sa-aplya bonke bathola umsebenzi nami ngase ngithola umsebenzi eGoli shuthi Mageba umbuzo wami uyaphendula ukuthi lokho wakufundelile ongoye waphumelela kuwena ukuya kanjani yini Mageba ethi ukuyekeke lokho wakade ufundelile udecide ukuthi uzova indawo ngoba Mageba indawo yakhe inhle indawo hayi lokho vese sikufundelile-ke into endalo rugby abawukutshena laba rugby babekutshena indaba ye-business plan ukuthi create i-business plan kanti nami sengitshenele eboleka ngithi wakhumbula ukuthi ngangenza ini manje lonke lento yadlaleka nje kahle ukuthi hayi bo yonke into nje ibe lokhu because ayemaningi amaphupho ayemaningi akuyona i-BNB ukuthi ngazalelwa ukuthi ngizocreate i-BNB kwakuningi okwakusengqondweni okwakuzophumelela njengamanje okunye ngiyakucathela kancane njengamanje ngokubona nje ekhaya amaqanda nenkukhu konke nto manje-ke yiyo nto leyo into ngayifunda eGoli ngafika abafana eGoli kwathi wendoda umuntu ufunani ngiyakubona indaba yemapolitiki kwathiwa hayi umuntu ufuna ukulala umuntu ufuna ukuhamba umuntu ufuna ukudla umuntu ufuna ukuba muhle wena ngena ke business nelot malala yeyizwa lento ngisakubala konke kodwa ke uma ukudla ngicela ungena kuko akuhluke phela ngiyasibona isibindi nani ngena kokunye ngifuna ukuthi umuntu wenzani yeyizwa lento ukudla kuthandayo ufuna ukulala ama-BNB avela khona ingethikele nasi create disizeni ozi-BNB umuntu ufuna ukuba muhle yeyizwa lento leyo ama-saloon nani manje imali isebantwini uyeza bhuti omdala asiphuthuma abantu abaphethe imali bachofoza amakhompyutha bahlezi kuphi ema-ofisi abazi nokuthi usimende ukhanda kanjani abazi nokuthi how many calls ukuya phezulu manje thina sithatha imali ke labo bantu manje ngangena kuleyo ngqondo
Kuze madoda ekhaya khona isiko angenela. angene lapha ngithathele imali abantu abangazi ukuthi kwenziwani kodwa basebenzela uhulumeni. Wasungula le ndawo. Le ndawo ngasungula ngavela ngithi umuntu ufuna ukulala nje. Manje ndaba uma uqala endawo ebhange ndaba uqinile uma mhlawumbe wazi bayisibini uthi cha ngeke ngisibini nje. Na ngubhuti omdala ngamtshela nganginesiphiwo ngangisho nganginesiphiwo kodwa kwakukhona lento nganginemfukufu uyabona uma uzoqala ibhizinisi ngeke uqala ibhizinisi uthi uyaqala manje uthatha ngiyele emuva uyabona ngeke uqala ibhizinisi uthi usuyahlala ibhizinisi uhlala kulo wenza yonke into leli lenkathi iqala ngangilibona umgwaqo nanko phela elikhulu yeso uyambona lo muntu ohamba lapha wathi 6 uphethe imali nangu nje manje uyandlula uphethe imali ngeke uhambe upetrol ungenamali manje ke thatha imali kulo muntu kuye ibhizinisi lisho kanjalo thatha imali kulo muntu lona osemgwaqeni manje ke into engayibonga ukuthi hayibo sethi uzokomgwaqo lapho akekho umuntu njengamanje umuntu umadarata ngeke uzohamba ukutuza uzofika le thwana khokho la zona khona manje into engayibongayo ukuthi hawu sethi uzokomgwaqo la manje umuntu ophethe imali sethi uzomgwaqo ingakho ubona ke sezokwenza nele bridge le ekhaya ukuze abantu badlule nje babone ukuthi hayibo ingakho nama-hams sazowacela wena bhuti omdala kunama-hams laphana imbuzi ziyashayiswa inkomo abantu kade kwenzeka ingozi nesitolo yonke into kodwa manje thina siprotectiwe manje izinto enjalo nje ilokhuza manje mina kodwa angifuni bayikhansela thina la ekhaya yes la ekhaya no sizosebenzisana nabahe bengizokubonisa nje ibhodi esesilibhalile elibhale ukuthi hams please ngiyabonga nabezithi ngiyaposta before la le ndawo la komabona kude uyahamba kuyibhele people ask me ukuthi bhele uma ulale lapha yami amanzi ayashila yabantu bhele ikhona microwave bhele khona yini ukudla bhele kukhona yini utshwala bhele ikhona yini iphuli okugcina umbuzo lo uthola nje emavikini ubuthi bhele masifisa ukwenza iconference noma usama okuncanyana mhlawumbe siba u-30 masiba u-20 masiba u-15 ingakho ndawo ukuthi sifike ne-team hlale sibe nalo meeting leyo sikwazi ukuthi sibe nokudla sikwazi kuba neziphuzo esokufica ngaphakathi ebhilini phakathi labezithu ngiyathokoza phela elikhulu cha la ekhaya phela asikakabi nayo njengoba ubona ingethi ngeke ngoba sikuza amakhamera asakabi nayo ibar yokuthi abantu bayilukhuza nokudla nakho asakabi nakho ukuthi abantu belokhuza ngoba sifuna equality ngeke sikwazi ukundela vele ukuthi awunapha abantu sebayalala sibenzele sifuna ukwenza ukudla okuyiquality okuzokwenza ukuthi nabo babuye ndabezithu yeah lokho kunyeke kwebar asikakabi nayo manje safanele sihambe so-apply senze nje into nje ekliye professional ukuthi okay nayi ibha seza naka amadokhumenti bafowethu sacela senzele babone nabo ukuthi hayibo le ndawo yadeserve because thina safanele siwelela lapha ngaphesheya yonke into yethu ibe right ukuze ama-customer ethu abe right ilokhuza ama-Christian asenza ama-Christian ama-brother showers qhubeka ukile uzoba khona ingakho ke iphuli ikhona ingapha ingethi ke manje sisalwa nokuthi umasipala sifakela ama-hams masifakela ama-hams yonke izoba right ngapha kuzoba nomgede wasekhaya iphuli ikhona ngapha kulamarondo ngapha sisashota ngama 1 2 3 shuthi sinamaroom awu6 aphezulu akufanele bekhona nangaphandle shuthi manga ke 246 shuthi ndaba manje abantu iphuli iyeza ikhona ya iphuli izoba khona manje iprocess iproject
yimi ngisayumanager, yimi ngisakade esangweni, yimina we-payroll, yimina ngisenza yonke, kodwa manje yonke into emisiyenzeka ngibe seqasha umuntu yonke into isenzeka, kodwa by next year yonke into izona. Kodwa lolu daba lolu lwangapha hayi yonke into izobe senzeka, nebridge leli sacela nisibuye because bridge ndaba kunomuntu othi ke imvuselelo case fine ngizobhukha ke e-hot house i-Wi-Fi sinayo i-Wi-Fi i-Wi-Fi ikhona i-free eyaka Green G Green G. Manje bengavuna uma-advertise umlevulele ngoba uyena wafika lapho day siyacela sifakele na i-Wi-Fi. Manje-ke iyokhona yonke into nje, umuntu uyakhonetha nje, uma efaka no-Wi-Fi ukhona u-Green G uyangena. Ngoba yona into ebalulekile ngoba abantu bengibuza ingakuthe ake ngivashe namhlanje ngizobuza le mbuzo abantu bengibuza no-Facebook ukuthi Ngiyathokoza. sinayo i-microwave mageba stay khona. Hawu wow DStv ikhona. Webe mama Amanzi ehlezulwini. hey ya mama. Shothi ke mbukeli webhele legasi umageba bebehle bengibuza bathi mvuselelo lapha e-White House uthe sibona uyipostile kukhona okuthini okungekho umageba siqinisekisile ukuthi bafethu ikhishi zoba khona ngekudala saqinisekisa ukuthi ibhayi zoba khona ngekudala ngithe manje ngizamahlebezi singanihlebelake ngithe mangihamba imoto la ekhaya sedolobheni athi amahlebezi ngoMarch next year kuzobe sokhona yonke lento lenisecabangayo ngoMarch next year i-BNB yethu izobe isi-extendiwe mawungena esangweni kuzoba noronda abasha abalapha phezulu singabazi njengoba sabaronda bawu-2 phezulu stage khona futhi abanye abazayo so mbukeli-ke hlala ukhululeke nathi uyibhele media asikaqedi ukukhuluma nomalume umama uma ngisuke ngisekhaya fresh home SABC 2 ndaba zithi siyabonga Mageba sakho phela ukuthi Mageba uqinisekise ukuthi-ke le ndawo itholakala kuphi-ke uma usumahlabathini Le ndawo lena itholakala kuSolundi. Uma ufika nje Olundi thina la ekhaya sinamanani aphansi. Sitholakala Olundi sinama overnight kuphela. Abantu uma befuna ukuzolala ngenxa yama event njengoba uzokhumbula ukuthi kunama event yamasha azotelebhela. Manje ke bayibhukha ke i-night ke abantu abasuke behlelwe, abantu abasuke bezobenza ama event kunomshado kunani. Manje ke iqala ntambama ngo6 siphuma ngisasa ngo9 ukuthi usuzolala sakunika yonke into yakho. Kodwa ke uma ukuthi ke wena ke ufuna ukuthi uzophumula nje impijana ke sikuboleke kwesinye isikhathi ama-room depending ukuthi isikhathi singakanani. Ama-room aqala 100 rand 100 rand 2 hours, then kuba amarondo kuba 150, then phezulu kuba 170 stays unakhona 2 hours lokho nje ngakusho. ndaba zithi kunomuntu ozothi hey uMageba useqalisele ikhathi uthi 629 Mageba mhlawumbe mina ngifuna ukungena ke ngawo 6 mhlawumbe ngo11 ngizo add imali noma ngizoza njani lapho. Yaba lapho sa-add imali sakhulumisana kodwa nje imali ekhona ephansi kosi lapha sukwezizwela abantu asuke bekhona la Olundi njengobusho nje yaqala le event ukufika kodwa abantu abazozikala le event ithobe isemakhosini yaqala namanje ukufika kodwa manje ithina sozisakala and ngeke siwaphuphula ama-price azolokhu kanjalo nje ukuze sisize abantu bangakithi. Should Mageba inhloso yethu kusiza abantu abalele ebusuku kuphela baphumula lo wasemini siyakuboleka kodwa sheshe sikuphuce indawo yakho ukuthi hayibo sekufika abantu bendawo. ndaba location yendawo sitholakala kuphi indawo yazi Solundi angazi ngisoze eGoli malume angazi location indawo ukuthi ngiyathi ukhonda uthola set house ngithola kanjani kuphi. Indawo yase-White House uyayithola ku-WhatsApp, uyayithola futhi na ku-Facebook, uyagooglisha ngaze ufike kuyo. Kodwa nje uma usuwafika endaweni yaSolundi okuthiwa seplaza khona, uma usufika eplaza on your left kwakhona indawo okuthiwa kwakuse Catex, uCatex use-right ungaka-right uyawundlula. Uma usuka nje eplaza we are 5 kilometers away from them. Sindlula eCatex la kwaku Estron manje
masisidlula emajimbosi then ono left ayikho enye indawo fa ungene kuyo ngaphandle kwalena because inawo ama-reflector akutshenayo ukuthi welcome to White House. Ndaba ezitho. Ngiyathokoza. Oh, iseduze umgwaqo lendawo. RCC6. i-RCC6 Kington Izulu Highway. Ndaba ezitho abantu ngeke ukuthi ngisaya iBhunu. Mawuthi uyafika. Hayi. iBhuni ne-White House kuhlukene. iBhuni kudayisa kune-car wash ehambisana nokudayisa konke kwasebusuku ingane zakhona zalokozi then masekadayisa ukutshwala ngendlela okuvala engakhona kodwa-ke nje i-White House kuhlukene. White House awuye khona iBhunu. No, yeah. Uxoxa nendawo ohlonisa imuzi. Yonke into i-safe. E-White House indawo e-safe ngalendlela. Kuphephile magama ngeke umuntu othi ngabe senezwa nani ukuthi wabanje inkunzi noma khona umuntu owabuka lo ngalelo ndlela kodwa nje akaze kwenzeke lutho le-White House. Ndaba nje siphi inombolo nxa sifuna ukushaya. Lana White House ke siyabhuka. Inamba sibhuka kuyo u-082 Ndaba ezitho. u-538 Ndaba. kube u-4445. Shute namba ndaba ayi-WhatsApp. ayi-WhatsApp ngiyaxolisa ngalolokho ngaloko moya sakhanda iphupho manje-ke thathe libaleke because asikwazi ukuzicila lapho because yonke into ngoba ade ngisho nje kuqaleni ukuthi yonke into yenziwa lo muntu lo khuluma nje amanje construction nomndeni yonke into manje-ke sigcine singaze sitholi sakhathi sokuthi umuntu ugcina ukuphendula ukuthi yebo manje uyebo nangu umuntu uyafona njengamanje ukuthi ngisacela ukukhuluma nawe ngisacela ukubhuka manje umuntu uhlezi busy 24 hours kodwa nje siyeza isikhathi lapha sesiqasha khona imanager ezorula yonke into manje yimi engisafanele ngibe yimanager kwamanje until uMarch bangizwitha ngoMarch ukuthi yayisayiqeda. Bukeli bekhambele ekhaya elikhulu namhlanje eWhite House ngihleli nawo Mr. Hayi man ngikhohle malume ukusho igama kunegama malume okade udume ngalo angilazi bathi umvore ukhetha igama limvore. No mhlawumbe ngibudala ibhola umuntu ebudla wrestling no ubugijima. Ayikhona bakasho loqala uruwe lebhola umvore elemabuli imabuli lezi lezi zidlala nje futhi kwadlala imabuli khethe side imabuli cha imeme ngusupplier wazo angithi asingena deep ukuthi ngafunda ku manje-ke mina-ke bengifunda le ka-CUS ikenge yonke ifunda abahlabathini angithi mina wala kukhona embilana manje le ka-C yasivele ikhona indaba ye-scrapyard manje i-scrapyard isebenzisa iy'pray lezi manje ngiyakuthatha lento lento awuyina imabuli kodwa hayi uphule-ke lolu manje-ke yonke nto yahamba yaze afika kuthiwa uru yes ngoba imabuli sasiyibiza ukuthi uphule kwase kuthiwa urevo kwase kuthiwa umvore-ke manje umvore ufika ngalesi sikhathi sesiqhuba iy'moto sesiya ngale uyabona ngale kashwili engabikho yonke leya mizi kwakusekhona ilokhuza kuphela kwakusekhona i-power station manje lapho sasihambe siyodopha khona izinto kwezo manje-ke nakhona-ke imoto yami ngiqamba ngegama lale ukuthi uphule manje sekufika amagama okuphinde ukwezela nje emagama yes uphule ngizothi yes ngiphambeza nje umeluzi kuthiwa ulemsivo uyayibona into leyo lokho ngobafana nje singasayiphilela manje wasekufakela igama-ke leli ukuthi hawu uphule ulevo umvore abantu abaningi bazi ngeyamvore umvore niyona le mabuli impela-ke le kosi kwakuphula urevo
urevo mamempambanise bamithe umvore manje ke kwakhona lokho nje sizingane nathi hawu umvore useyini manje nangu urunje ngami uyadlala ibhola nawo uyakora wenza yonke into manje kwagcina sekhona ubani urevo umvore uru sekulusolela amagama othu uru nomvore wonke umuntu wathatha amagama kodwa abantu amagama alayikhaya siwazi ngokukhula kwethu ukuthi wena ungibiza ngoru ngangingaka wena ungibiza ngomvore ngangingaka labathi asivale labathi sisivala nje ngiyabuka enye yama interviews zakho la Mageba yebo phela ukhuluma ngokuthi ke uke wenze indaba yebhola yebo wathi futhi uyafisa uphinde futhi ubuyisele emphakathini Nkosi lokho ndaba kwakusukela lapho lokho noma mhlawumbe ingoba ndaba mhlawumbe wawushutha noma mhlawumbe ngoba ukufisa kwendaba ukuthi ubuyisele emphakathini ngenxa yesupport abakunika yona angekho umuntu ongangimthenga ngangenza ngothando ayikho into lapha yakaqhaso wonke umuntu le nto yayiwuthando ngangiyibuka lento from sukwale welokhuzeni angithi wakhumbula manje ngeke ngisalokhuza sengisuka sengosebenza super sport yithi sakhuluma le idea iyabona i challenge ngitshena uvusi nayi lento lento uyabonani because ongwebe vele kudlala ama t-shirt adlala ngithi mina yabona lento lento manje ke lento iyangena kimi uba ngangiskelemu awu ngabe ngabhala incwadi mhlawumbe bonke abantu mhlawumbe ngabe bayilokho zothi hayi asikhiphe imali ngalo kodwa ngaya kubantu abafanele bayikhiphe lento lena uthi wemadoda nayi lento lena nokumbono uyabona i challenge uyabona ikupeni uyabona bafo lokho kuncane lokho uyodlala namhlanje uyodlala namhlanje ikota ama semi final under 20 ima ngithanda ibhola ingakho nje ngitshela ngalonto leyo ukuthi ibhola bengithanda and I was willing ukuthi ibhola ngiqhubeke nalo ngilichaza kodwa manje ke angikwazi ukuchaza phela ngithi bengithi mina ngenza ukuthi hayibo babuke lapha ama stakeholders ukuthi hayibo nayi lento lena iyakhona ukwenza lento lena asichaza angifune lokho ingakho senza ne bridge leli asifune iqhaza sifuna ukulenze babone ukuthi ama-bridge abizwa 1 million bani into esenze ngemali engaka manje ke nebhola-ke lelana bengilithanda intwana enye nje yaze yaqualify idlala i-test manje intwana eziningi manje ayikhona manje nami ngikwazi ukuthatha imali la ekhaya guys bonke i-concept base beyibone registiwe abafana banamanamteki bayadlala nganga-involve wonke nje sukela kaceza under 17 under bani sidlala ngama-spray manje ke nokwenzeke lokho eSouth Africa ubani unofana unani kodwa manje nayi nje nombani kumbono kodwa umbono nanku nje inke basafuna ukuthi wena yini iCasablanca ikanibeza manje ukuthi White House iCasablanca babekhuluma iCasablanca asenzeni lokho angifuna kubenefita mina ngifuna ukuthi uNkulunkulu ngibusisile ukuthi angenza izinto kubantu emphakathini manje ke abantu babengafuni bathanda bakhona shongololo manje babona ukuthi lo mfana ngathi hayi usefuna ukudla amandeni ngifuna lutho mina into engifunayo lokhu faka kwenzeka mabe ngithinta kwasekhaya zakhala ke lapho kodwa mabe kuthi manje asezizinto banqaba complete yonke into ikhona yonke into iproposal ngakunika manje is 21 pages hlala phansi lapho ngesingisi ubathi ngitshela isingisa ngesifuni ngahlala phansi ke lapha sabuya ke lezi ngabanika iproposal nansi into ngafica baba lapha bengilindile manje ngeke ngiwashoka amagama njengoba umkhwana ukuthi ubani wanqaba ngoba baba khona ngafica bengilindile meeting kuthiwa hey ubani unami mina iproposal abadli
Hayi angasho ukuthi abadla imali abasebenzi cause yonke imali ayikhona ngathola abantu abawuphongolo njengamanje labafana abantu abawuphongolo awuzubabone namanje iproposal manje inkonje njengamanje ngabe yonke into ihappy osomatekisi bayadla yonke into lokhu uzibhola laqhubeka nje ubona le under 20 ngoba iqhubeka njengamanje uyibonile ishaya USA imakota final namhlanje idlana eColombia sekukhona ke into enzakalayo because ne talent I believe in that ngangibelieve even kulo lo mfana nje odlala bafana okholiwe usiphephela wakasithola ubiziwe ubafana wala kathi igeneration yakhe sine talent hayi kade kuphela yonke indawo ulundi lonke lo Mike hayi bafuna ukunakela ndamafa isicelo basinqaba isicelo ngathi mina hayi kodwa usena ngaso isifiso sokuqhubeka iCasablanca uyisupport iCasablanca isizo supporta la ekhaya manje angifuna ukwenza itournament ezifumanje fayigene mina bese tournament ungayenza abantu bafaka istake mina ngafuna ufaka stake ngangifuna umasipala afaka istake ingane idlale khishwa amatekisi abantu belanda ingane egqoka ama track suit afanele wema team yonke into Ndaba singakhuluma kakhulu ngoba sizobuye sibonane ndaba ezitha mbukeli undaba sesifana isicelo esisilaza kakhulu isindaba sifama hamsi la kumgwaqeni yona kuma friends yamanje friends ngihambe ngiyocela kuba umeya udibeze isicelo sifakele amhamsi lapha njengokubona awumbone nje lona umuntu ziyagijima kanti la kunane store eduze omgwaqo hayi story itoro kunemizi futhi obunzima zomgwaqo ngapha buka loyana uzongena nini loyana awumtshayina lo uzongena nini umuntu wena umuntu lwana bo cha uqhamuka ngapha kadladla lo yomlapha funala le hour untokolo kadladla uzongena nini funala le hour ndaba uzangena baphela uzongena nini ngeke angene manje khane yaxoxoba ke manje wama futhi ndaba sesivala ngicela ndaba ethi ubongeke kubantu ke mageba ke abasupporta kakhulu iBNB yakho ndaba sesivala nje abandaba yabazi abanye awubazi abanye mhlawumbe usuke e-office online ngiyabona phone uthi ayikhona izindlu befika mhlawumbe ngicela babonanga ngenxa ukuthi nawe usukubhizi nganama nje lawo bantu labo cha bafethu ngiyabonga nina eningisekele from ku2 room make mhlawumbe uqala 1 room 2 room manje manje sesingaphezulu ka10 hey le story ngesikholakala phela Mphemba ndaba ngiqala kulala ku2 room kusebenza ezuthu ngilala kulenenye kwaya ngalala kulenenye 6 ngenxa yokuthi ngangibeka imbhede even though yangasebenzi ngalala kwenye room 8 ngenxa yokuthi ngangasebenzi kwasebenza ezinye hey kwakunzima hey kodwa into engayicela kumuntu noma ngumuphi onephupho ndabezothu lokufeza ayithi phupho lesaphila yonke into yakhe engalahla njengamanje ngisengizo interview ubhuti omdala akuvele kwacabanga ovela kwenzeka ngendlela okwenzeka ngayo abaziyo bayazi ngingatshela ngushenga lapha ngesikhathi wendoda yazi sengawushaya u500 ngosuku ngangithi umuntu ulala ngo100 usuku lonke nginezinto eziwu2 kodwa iphupho ngoba lalenzeka lento engiyifunayo njengamanje sinezindlu close to 21 to 25 ndabezothu ezinye sazoyikhanda ngenxa yephupho into engizozama ukuyisho ukuthi ungayeki ukuphupha alifi iphupho lesaphila ungayeki ukuphupha ungayeki ukuphupha ndabezothu
yonke into eyenzakalayo akuvele ukuzenzakalela khohle makuthi uzongena ngo-back door uzovele zikukhalele uzawubona hayi mungena ngo-back door hayi iphupho umoya ayikho into engakwenza ukuthi uvele ube ayikho imali engena ngamakhundwana ayikho imali engena ngani kodwa wena uma uzofuna kwenza imali ibe kanjalo ukukhohlwa zokukhalela lento yenzekala ekhaya yiphupho nje angisabulutho ngihamba phansi ngihambela ngeplaza ngayishayela inyoni ngenza yonke into yala ekhaya iphupho ngiyacela ungayiki ukuphupha ngathi ngaze ngiyingcwebe ngoba manje ngiyabona iyaphambili yebe mama nayi indawo njengamanje eyama-podcast sazokwenza umgede wenkosi udini izulu kodwa manje angazi ukwenza kanjani ngithatha imali njengamanje lade ngihambeni lokhu ze ngiyothenga njengamanje nangu lokhu ngikhiphe ubonini ngisebenzela 3000 sisho kusolo 1500 ubonile naye kusazophinda usebenzise siyakhanda lapha ekhaya manje ayikho into lapha ekhaya ungathi yenzeka ngani mina ngiyafisa awuthwenda ukuthwalani manje ngiyafisa ukuhlangana nabantu yazi kodwa wonke umuntu ohlangana nami uyangazi ukuthi mina umuntu mangikhuluma naye ngivele ngincoma hawe mama ibusiness enjena passionate awu umuntu othwele phela uyezo ungafaka lezinto uthwele ucabanga kanjani lento lena because umuntu othwele ufuna yini imali kuphela yes ngeni imali kuphela ungamisa ngisho rondo ngisho rondo itwa namba abantu bayangena buka la ekhaya manje abantu abangadiscredate unokuthi awuthwele lo kuze abantu becabanga ngathi mina hayi akufanele mina ngenze lento umuntu ofanele enze lento umlungu India manje why kufanele kube leyo nto le kade sibuka njengamanje bade sibuka ngiyaxolisa ngoba bade sibuka why umuntu omnyama mayiphumele ukuthi kodwa bakhona abenza lezi zinto ngendlela benza ngayo kodwa nawe umsondele nawo ngoba nawe uzoyibona ufakazi uyangazi mina sekathola bakuswela malume webe mama kanjani wabona ubuyihambela nangenyawo uyidlusela izimbuzi ukhipha inkukhu lapha ekhaya ubona nje imbuzi ade ngiwelisa nje manje sesawuthwele manje ukhona nomuntu onesikhathi sakwenza lo nto leyo ukubona inyonga nawo kethu yebe mama asibonge ndaba asibonge uma-customer akho sivale ngiyathokoza Mfowethu siyabonga kakhulu ngesikhathi senu nokuthi ube nathi namhlanje sibona ngomagebe isikhathi sakhe futhi sibonga futhi abafethu abasilekelelayo for ukushuta nama-transport bafethu wozani house kushibhile basesho umagebe 360 200 kodwa 300. into ethi siqala ku-100 amagebe apho sisi siqala kumalini akhazilalisa abantu balala usuku bonke akhona amanzi ashisayo akhona abandayo awekho abandayo ashisa kuphela ashisa kuphela uyakuphatha ukudla kwakho amanzi kodwa ngoMarch certificated ngoMarch ziyakhala isisethu bafethu 100% la ekhaya kusivele xa komuntu so siqala ku200 ama-room awonke amanzi ashisa inkinga la 200 awona ama-TV wamanje siwafaka ngoDisemba azobe so250 DStv yadlala yonke izinto sibukayo ndaba singavala then maseba u300 orondo then abaphezulu kuba u360 malume kumbuzo ngawuphendula ngixoxa mfethu lapho shuthelayo kunombuzo malume ngawuphendulanga kunobhuti wafika emlawo wathi sizoba angazi mazoshada umkhwenya kuthiwa yini kodwa indawo ukuthi sincebele kancane ehlale phakathi ukuphuza manje mfukuze ndawo khona indawo ukuthi size ukuhlala kancane siphuze iyo lena kodwa manje akasikakele ukuphuza emva kwanje ubhuti lapho iyo lena siwela ngisela lapha uzwayibona ingakho bengithi kusazoganda umgede kodwa manje nawe uyaxakeka umgede kanje nami ngiyaxakeka umgede kanjani vele uzoganda nje uzoganda kodwa wena lapha umgede abantu zoma ngaphansi sihlale phezulu
amanzi ahamba ngaphansi amanzi kade sawabona nje ngeke sakhuluma indaba bafana sabo sikhathi senu abantu behlezi bedla imali bethe amanzi awasinki bafana siyabo sikhathi senu so sibona malume mfethu sabona bese malume umthwebulo wethu wakaZulu njani ayifokode kulungana umthwebulo wethu wakaZulu siyamla uLundi ndabeze ogeba holding sabo sikhathi senu mfethu siba kakhulu nawo bafethu qimshele eyitolo